Ukusebenza, bazalwane, work. Haleluya. And mhlambe lokho angikusho namhlanje, kunomusa onikezwe umuntu ekusebenzeni. UNkulunkulu wayengadlali uma ethi, "The work of thy hands shall be blessed." Not your hands, but the work of thy hands. So kune grace engajwayelekile enikwe umuntu, but le grace ifihlwe kuphi, bazalwane? Ekusebenzeni. And uNkulunkulu umuntu umnikile capacity to work. Zechariah chapter 4. Zechariah chapter 4. Ake sisebenze kafushane. Lapha kuZechariah chapter 4, ngiyacela sizofunda uverse number 10. We're gonna read just verse number 10, bese ke siyayixoxa lento masinyane. Are we there, bazalwane? Let us be quick. Verse 10. Thank you. Ngokuba ngubani oyakudelela usuku lwezinto ezincane? Lapho ethokoza lawa mehlo ayisikhombisa kaJehova, aqalaza emhlabeni wonke ukuba umthofu wokumisa esandleni sika Zerubabele na. Who despises the day of small things? Amanye ama-version athi small beginnings. Men will rejoice when they see the plumb line in the hand of Zerubbabel. These seven are the eyes of the Lord, which range throughout the earth. Ibandla lithi amen. UNkulunkulu mayenika uAdam, okay, uNkulunkulu mayedala uAdam, umfake ensimini. Haleluya. Umfake kubazalwane, umfake ensimini. Umsebenzi kaAdam ensimini was to tilt the ground. Haleluya. Umsebenzi kaAdam was to tilt the ground, to nurture the garden. Usuyabona ukuthi i-assignment yomuntu yokuqala enikwe umuntu uNkulunkulu mayemdala, umnike ini, bazalwane? Umsebenzi. Oh my God. Umuntu mayedalwa nje, into ayinikiwe yini, bazalwane? Umsebenzi. Last week besikhuluma about the importance of time, ukuthi isikhathi sibalulekile ukuthi sisiqonde ukuthi siyini futhi esani. Last week we discover ukuthi isikhathi, it continues to give as much as singamhloniphi. Isikhathi asihloniphi muntu, kodwa singahloniphi sinjalo, siyapha wonke umuntu. Ngase ngithi kuwe ke, kudependa ekutheni wenzani ngaso ukuze sikunike okufanelekile. If awusebenzisi ngendlela, ngoba we are given time so that we can work. Siphiwe isikhathi ukuze senze njani, bazalwane? Sisebenze. Now umuntu uma enikwe isikhathi sokuthi asebenze, isikhathi sizokunika njengokusebenza kwakho. But if you decide to be idle, uhlale phansi ungenzi lutho, again time will give, but it will give you stagnation, it will give you i-poverty. Uyohlala uwumuntu ozulazulayo, ungazi wenzani, kanti awu-understand ukuthi isikhathi ngisiphiwe. Listen, uJesu uma ekhuluma ngendoda ehlakaniphile, uthi umuntu ongizwayo bese enza. Angithi uyabona lento ihamba nani, bazalwane? Hamba nokwenza phakathi. Uthi ongizwayo bese enza unjengendoda eyakha indlu yayo on the rock. Sindlule, aphinde abuyise omunye, athi ozwayo kodwa abe idle ufana nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo esihlabathini. So labantu, they are given equal opportunity to build, they are given equal material to build, but kwaya ngama choices ukuthi bakhetha kanjani. Now lapho esifunda khona ke, lithi iBhayibheli ungazideleli izinto eziqala kancane. Don't despise the day of small beginnings. Bazalwane, we must know this: uNkulunkulu esimkhonzayo, he shows up big. Hallelujah. He shows up big, but mayeqalisa umsebenzi ukunika izinto ezincane. That is why the Bible says he who is faithful in the little, even when God comes to you, akakuniki the whole plan anayo ngempilo yakho. Ukunika ama bits and pieces bese athi apply obedience. We are living kwi generation where abantu befuna izinto ezinkulu. We are living kwi generation where abantu befuna ukubakhulu. Yonke into yabo, it's about being big. Kanti uNkulunkulu, isystem yakhe, as big as he is, but he begins small. Cabanga nje namhlanje, how many people are on earth? But it began with two, just two people. Akadalanga inqwaba yabantu because uNkulunkulu esimkhonzayo, he is a systematic God, very wise. Lo baba makuthiwa ungazideleli izinto eziqala kancane, who are you to despise usuku lwezinto ezincane? Because izinto ezinkulu zizalwa ezintweni. Ukhona emhlabeni wafika ephethe imoto? Le mpahla oyigqokile wafika uyiphethe? But it came as a progression of time and how you use time. Webazalwane, uyabona into okuthiwa isikhathi, leyanto ifika iphethe yonke into. Wena who has to position yourself ukuze isikhathi sizokunika okufanelekile. Isikhathi mawusinikiwe siyazi sithunye ukuthi sizokwenzani empilweni yakho, sazi kahle. And isikhathi, it comes bearing gifts unto man, but it depends ukuthi umuntu uyas acknowledge yini isikhathi and uyakwazi ukudiscern ukuthi lesikhathi engisinikiwe sami. Lithe iBhayibheli there is time for everything. Khona isikhathi sokukhala, Why are we in a generation where abantu, because of hardships of life, bayinikela otshwaleni? Because of hardships of life, abanye bayayikhunga, abanye bathatha ama decisions that will cause a permanent damage in their lives? Ingoba aba understand ukuthi as much as isikhathi sikhona, but sifika la siphela khona bese kuqala esinye. If there is a time to mourn, kusho ukuthi that season will pass bese kuba isikhathi to rejoice. Uma kunesikhathi sokudibiza, oh Nkosi, kusho ukuthi sikhona futhi nesokuthi kwakhiwe kabusha. That is why God always instill hope kumuntu. Hope eyani le hope? Ihope ekutshela ukuthi I can cry okwamanje, but there cometh morning where I will laugh, I will rejoice. Isikhathi. So ke la isifunda khona, lithi iBhayibheli ungayideleli izinto eziqala. Ngakhumbula leli vesi ithi uNkulunkulu akaphangwa. That is why today sinabantu. Uqale project isihlulekile, useyiyekile, useqala le. Isimhlulile, useyiyekile. What are they doing? They don't understand ukuthi it is time that gives. Ngicela ukulikhotha leli verse once again. Impi ayinikwanga abanamandla. Nejubane, I mean nomncintiswana akusiwo awabantu abanejubane. Bese athi lo mbhalo, kodwa wonke umuntu unikwa ithuba elilinganayo. Wonke umuntu. I was talking to umfundisi uMagugu ekuseni. So ngihlekiswa ukuthi uthi, "Mfundisi, ngiyakhumbula 2016 ngiqala ukuma epulpit lasedomain ecreche." Uthi ngavula incwadi ethi, wavula yona lesifunda namhlanje. So siyahlala, ngithi, "Yazi uMagugu, bade ngithandaza about today. UNkulunkulu unginike the very same scripture." 10 years later, the very same scripture. From indlu okuthi makunomoya inyakaze kanje. Umbalaza hlutha ingane yakhe, ayeke imic, ukudumisa, athi, "Iphi ingane yami?" Ukhonzwa. Kwenzakaleni? Time. Oh my God, time. Bazalwane, isikhathi sinamandla. If isikhathi asinawo amandla, ngaba bekho abantu abakhala ukuthi ngaze ngasimosha isikhathi. Time carries power. But we need wisdom ukuthi isikhathi sisetshenziswa kanjani. Ngoba uma sifika, sifika siphethe lonke ithuluzi. Bazalwane. Isikhathi. Kunesikhathi, oh, Nkosi Jesu. Lithi iBhayibheli abahamba bephethe imbewu beyihlakaza betshala ngezinyembezi. Uyabona isikhathi sokusebenza, isikhathi esiningi ayikho into engathi iyathokozisa, ngoba uzwa sengathi you are losing so much. Kube ukuthi isikhathi osinikiwe si-appointiwe ukuthi isikhathi sokulahlekelwa. Ake ngisho kanje, isikhathi sokusebenza isikhathi sokulahlekelwa, ngoba sometimes uyakuzwa ukuthi kwesinye isikhathi ngifike kwi-level where I'm stretching myself beyond what I can do. But ngoba uNkulunkulu isikhathi asidedelile, kusho ukuthi yonke igrace engiyidingayo, zonke izinsiza kusebenza engiyidingayo, they are within that given time. Even abantu ababizwa ngokuthi ama destiny helpers balethwa isikhathi. That is why uma uwumzalwane but awukwazi ukudiscern ikhathi ukuthi isikhathi sini lesi sikhomba ukuthi angenzeni, you can lose abantu who have come ukukufukula kwivision yakho. UDavide uyinkosi yakwaIsrael, kodwa isikhathi sithi uyathotshiswa because khona osahlele esihlalweni. So ke ulapha nje esigodini esiforeign from uIsrael, ubalekela indoda efuna ukumbulala. Lithi iBhayibheli because bekuyisikhathi sokuthi athotshiswe. There were times where uDavide kwamele azenze umuntu ohlanyayo. The whole king wathatha isimo se-lunatic because isikhathi besikhomba lokho. There were time la bebecasha khona emgedeni. Mele makuzodliwa, mele makuzophuzwa amanzi, kuphuma amadoda athize azoriska izimpilo zawo. Bekuyisikhathi sikaDavid ukuthi a-experience leyo nto. Kule generation, what do we do? Uma kuyisizini yase-Abdullah, senza njani thina? We want to assist God. Tshela umakhelwane, you can't assist God. You cannot assist loya baba. He has everything figured it out. UNkulunkulu into ayidinga kuwe, trust and obey. Those are the system I work with empilweni yami. Trust, obey. Indlela ngisayiboni, I trust you and I will obey you. Oh Nkosi, ngikhathele. I will trust. I will obey you. Abantu bayangivukela, uvuka insolo, I will trust. I will obey you. That is how it works. Trust. Then uzobona ke izithelo empilweni yakho zenzeka. Angiphinde. Isikhathi sokusebenza isikhathi sokulahlekelwa ngoba asikho mnandi. I-season where ustretchwa khona. I-season where kumele uthi go beyond your measure. Isikhathi sokusebenza. Last week ngithe sinenkinga yabazalwane who pray for a season but they miss isikhathi sokusebenza. Isizini ilethwa ukuthi you have worked. What brings a season is what, bazalwane? It is work. It is work. Awukwazi ukuthi uhlale ungatshali but you are busy praying for harvest. What are you harvesting if there was no time for sowing? So abazalwane, they have big faith, my season is coming. Eh? My season is coming. Umbuzo uthi isizini yakho ngoba uthi yeza. What are you doing through trials and tests? The position of your heart ime kanjani? Abazalwane abaningi when they are going through trials and tests, it is where they collect enemies. Mina ngazi ukuthi isitha sakho uSathana madimoni. Hayi umuntu oyinyama negazi njengawe. Umuntu oyinyama negazi njengawe usetshenziswa isitha sakho uSathana. Kunesikhathi sokutshala according to Ecclesiastes, bese kuba nesikhathi sani sokuthi kuvunwe lokho kwenziwe njani. Okay, that is a season. So ke uma kuseyisikhathi sokusebenza kuba into ebukeka ingathembisi, mfundisi ukubheka. Even abantu they will be like, uzoyikhona kodwa le. Once waqala iproject ethize and wezwa amazwi anjengalawo, kumele wazi ukuthi I'm on the right track because uNkulunkulu, he's a God of small beginnings. Le ndlu le akuqalwanga ngeroof. Le ndlu ukuze ikwazi ukuwithstanda even ama storms, weather elements, kwabiza ukuthi kwenziwe njani? Angisho le. Excuse my Bible, ngiyalithanda. Lidabe kanjengoba ngiyalisebenza. Ithuna eliqala phezulu lehle. But izinto ezakhiwayo eyizoba isigqalazinda empilweni ziqalwa kuphi? Bese sinyuka nazo. Ingakho sine generation ehamba iyolanda inyoka. Thwale ngabantwana ngoba ufuna ukudilika ku Range Rover, ufuna impilo eqala phezulu. Our God never change. He's a systematic God. And kwi system yakhe, as big as he is, but he shows up kuma bits and pieces. And wamisa leyo puzzle, you have missed him. Now, malithi iBhayibheli ungayideleli izinto eziqala kancane. Ibazalwane. Ngiyafisa ukuyifaka lento enhlizweni yakho. Uyabona ifamily yakho njengamanje obuyibuka, uyabona ukuthi ideleke kanjani. So you are in the right track. Buka ukuthi abantu baquestiona kanjani impilo yakho ukuthi ukholwa, why ukholwa kodwa kwenzeke kanje. Small beginnings. Umsebenzi wakho is to trust and. Ibambe, ibambe lento, nginika iformula: trust and uthandaza kangaka kodwa izingane zakho, trust. Likusiza ngani lelisonto lakho? Trust. Ngoba uNkulunkulu ngeke enze lento oyithandayo, uzokwenza lento ayithandayo ngawe. That is God, bazalwane. God is king. You can't order a king around. He knows what is best for his citizens. He knows what is best. Usibona sicije ngamashethi nje, zike zayishuka imbodla, namanje ziyayishuka, ziyishuka ngoba kunokhalo esilibukayo, and ngoba silibuka lolu khalo, from where we are to that destination, work will be involved, sacrifices will be involved. Abantu ababuka manje bathi, "Ubheke phi lo mfo?" Because small beginnings. Yabo, leli business lakho ongalethembi kahle yilo leli eliphethe le status usifunayo empilweni, but ivumela i-process to take you there step by step. Allow the process. UNkulunkulu will never manipulate i-process ngoba naye uyayihlonipha i-process. Look, lithi iBhayibheli uJesu was slain before the foundations of the earth. UJesu. But from the beginning of man, the time of man, uAdam ewa kuze ekhathini zoMoses, uNkulunkulu ebuka abantu befa, already solution ikhona ezulwini. But kwaba ukuthi isikhathi sokuthi release. So he had to honor a process, the whole God. So mawufuna ukungitshela ngomuntu okwazi ukubekezela, tell me about God. Wena ngakunika u10,000, ngithi ake uwubambe for 3 months ungawusebenzisi, owakho, kodwa ake uwubambe. Uduma idolobha ekuseni. Ekuseni usucabanga uyoshintsha amakhethenisi ekuseni. Into yenza ucabanga ukushintsha amakhethenisi, sekukhona u10,000 ebank. That's why iBhayibheli lithi in the fullness of time. Angithi Yesu? In the fullness of time then Jesus came. So usuyabona noNkulunkulu esimkhonzayo usebenza ngani? Kumele uyifundise ukuthi akukabi isikhathi sami. Konke ngangiyifundisa sakukhonza le ecrash, ngangithi okwamanje uyawuza ukhi, because we have to be careful what we say ngoba uSathane ulalela. Okwamanje, I was teaching about i-contentment, ukwaneliseka, ukuthi i-contentment ayisho ukuthi ngiyasivuma isimo, ithi ngiyasivuma okwa, ngoba iso liyabuka ukuthi ngale kwalokho engikubona manje khona okungcono okuza, but i-contentment ithi okwamanje ngilala ngepapa netiye okwamanje. Okwamanje ngizosigqoka lesicathulo noma ngisibona lesi engisifunayo, but okwamanje isimo sithi angifake lesi. Umuntu okwazi ukuhlolisisa izikhathi nawo, lithe ke iBhayibheli, don't despise. Mawuyofunda uNehemiah chapter 4 from verse 1 wehla nayo lapha ya, because la kuZakaria, uZerubabel, he had to rebuild the temple ela kuyithempeli elalakhiwe ubani lo baba, uKing Solomon, amen. And abantu, they were like, "Oh, uzokhona?" Because le ndoda yakhe leli thempeli, he was moneyed. Manje uZerubabel akanayo ngisho ihistory yokuthi wakwaba nemali, uzolakha kanjani ithempeli? Yingakho lapha kuZakaria chapter 4, mawufunda verse 7 8, lizothi iBhayibheli, "Who are you?" O great mountain before Zerubbabel, who are you? UZerubbabel mayevela akana title, akanayo ngisho history yokuthi uwumuntu onegama nowaziwayo, kodwa uThixo wamthemba ngethempeli. Yuh, bazalwane, uyazi ukuthi empilweni yakho ilezi zinto ongayinaki ezizokusa lapho ufuna ukuya khona. Oh my God, uyabona le patience onayo is one of the keys. This big heart onayo yokwazi ukuthethelela nokundlulisa, it's one of the pillars, it's one of the wheels azokusa to your destiny. Who are you, O great mountain, before Zerubbabel? Unguba bese athi lo baba, ngokuba uzophenduka isiduli somuhlwa. You shall become a molehill. Why before Zerubbabel? Ingoba uZerubbabel was anointed for the service. May God anoint us for service, bazalwane. May we never fail. May we never falter kuma assignments, kuma project esifuna ukuwenza. Hallelujah. Why will not fail? Because the anointing of the Holy One is upon us, bazalwane. And we shall succeed. Greatly so. Masibuyela kuNehemiah chapter 4. Mawufunda from verse 1. Kunamadoda amabili lapha ayehlupha. Ayehlupha oNehemiah noEzra. Amagama awo uSanballat noTobiah. Those guys were troublesome. Even kulesikhathi esiphila kuso, we do have them. OSanballat noTobias. Abanye basefemelini. Abanye basemphakathini. Uzona ngendlela akhuluma ngayo ukuthi uTobiah. Abanye baneshwa bazi bashade nabo oSanballat. Siyawuxosha umoya kaSanballat ngegama likaJesu. Le ngifuna ukuyikhuluma ingakho ngikhokha umoya. Abanye oThobhaya noSanballat siqale nabamabhizinisi kanti uThobhaya uphaphama late sekusayinwa ama-documents a-serious ukuthi I was being kicked out. Abanye oThobhaya noSanballat sishumayela nabo. Sishumayela nabo. Ungaze umnike ipulpiti kanti usanibhalana. Uthi lahla isayidi ngizakushaya. But we pray for the grace. Ukubabona in their true colors spiritual. Now, lamadoda okuthiwa oThobhaya noSanballat thiwa babedelela oNehemiah bethi awani lamaJuda abuthakathaka kanje ukuthi azokwakha into. Into eyenza ukuthi kudelelwe kuthiwe musani ukudelela usuku lwezinto eziqala kancane ingoba siyathola ukuthi even imaterial eyayisetshenziswa uma ufunda uchapter 4 bekuyirabuli ethathwa kudoti. Hayi bazalwana, ngithi manje ngiyasho mina. Bekuyini bazalwana? Bekuyirabuli. Kusho ukuthi bekusetshenziswa izinto ezilahliwe ukuzokwakha ama permanent structures. Uze baze bathi oThobhaya noSanbalat ku verse 3 verse 4 kuNehemiah chapter 4. Bathi lento eniyakhile iweek kabi. Ngisho izimpungushe mayingathi ziyakotela izowa lento yenu. Lo mshado wakho ngeke usurvive. Wakwabona abantu la ekhaya eshade ephumelela. Uzwe ukuthi uSanballat uyakhuluma. Abanye oSanbalati, ogogo abadala abathakathayo efemelini, babebona ukuthi uyahlupha, uyaphumelela, bakubambela ama-meeting: "Woza ngixoxe nawe, ulalela nobaba wakho ayizama lento, samngcwaba." Uzwe ukuthi manje kukhuluma bani la? USanbalati okhuluma. Kwaba ukuthi oNehemiah bamile ngoba uhambile wayocela ifavor kuNkulunkulu. Kwathi angithi uma uzosebenza, you need the favor of God. You need the favor of God. Ifavor ekwazi ukukulwela ngisho kuthiwa uwena osulahlula yini. Ithi favor ngene imthinte. Uzoma naye. Yasuka. Haleluya. Ehe. Mawuzosebenza udinga ini? Favor. Awushenga emva kwami uthi favor is not fair. Uyothi ufike emuva ensimini undlula abantu okudala beyincenga. Baze bakugrinele bathi, "Ah, wenza ngani lo?" Ah. Favor is not fair. Uthi uNkulunkulu engikhetha ukuba nefavor kuye, mina Jehova ngizoba nefavor. Engikhetha ukumthanda, noma isihogo sonke singamzonda, ngimthandile. Wakwathanda uDavid uThixo. Wabuya watshela umprofeti wathi, "Lalela, awukhohlwa indaba kaSaul. Sengimtholile wenhliziyo yakhe." Usho isifebe uthi sengimtholile wenhliziyo yakhe. Usho umbulali, usengimtholile. Yingakho uthe noma esebhedile uDavid wathi uNkulunkulu, ngenxa yakho yona inkemba ngeke isasuka phezu kwendlu yakho. Kodwa ke you will have to pass first. Ngoba I cannot retrieve favor. Once I've given favor, I've favored you. Kwamele inkemba ibekwe on pause until he who is favored ashone. Lengifuna ukuyikhuluma. As much as you are favored, but so much will be required from you. Akona ukujabula ukuthi ufavoiwe kuphela. Kumele wazi ngoba ufavoiwe, so much will be required from you. Number 2, ukufavorishwa kwakho kuchaza ukuthi impilo zabantu abaningi, they are at stake because of you. So how you choose to use the favor will determine ukuthi abeza emva kwakho, they will enjoy the same favor noma they will suffer the consequences of your mistakes. So as much as you are favored, but you must be careful ukuthi how do you use this favor? Ngoba you are favored not only for your own name, but you are also favored for your generation. UNkulunkulu mayekufavor akakufaveli wena, ukufavela isizukulwana akuvusele sona. Ukuthi they must enjoy the labor of thy hands until ngisho usungasekho baqhubeke bakhulume ngawe. Then uyisebenzise kahle favor. But mawuzothi usushonile bese kuqhuma amabhomu, kusho ukuthi somewhere somehow you misused the favor of God. Don't despise. Nkosi yami, yabona ecareer uthi uyayakho uze unemlenze njengamanje, awazi uqala lapho baqala uJanuary. Don't despise. Sure. It is your testimony. Don't despise. Where I come from, Babumanana, I was called umfundisi wey'ngane ey'ncane nogogo yedwa, ngangibizwa kanjalo. Umfundisi nogogo yedwa.